Ezazama-hit kudala ezazithi uma idlala eradiyweni ziduma isikhathi eside kuze kube khona iy'ndaba ngazo lezo ngoma. Angazi uma zaziyiqiniso lezo ngoma noma zazamanga. Kodwa engiyazi lezo ngoma athi ngibonze wazi ukuyenza. Ongayisho ukuthi angamphunyayo lo ayibo eculo ubani umkomelo wakhe ngizomnika kodwa hayi uzonikwa uDube hayi mina khona ongayisho ukuthi yanini ubani ulanda umkomelo wakho la ka 2 cent 2 cent usayinto ezinkulu ezikhathi. Okay, yeah.